Siyabingelela emzini kaShembe uNyazi lwezulu ethemba lethu. Shumayela umkhabela lo wala ekhaya ethemba lethu eSandanezwe. Siphakamisa ukubonga amaNazaretha onyazi asebuhleni umhlaba wonke. Sasibamemile ukuthi uNkulunkulu uyeze ethemba lethu. Ufikile kuNkulunkulu bafika abantu amaNazaretha ingcwele ezokhonza uShembe. Isabatha lokuqala babegcwele babuya ngesabatha lesibili baphinda kabili. Siyabonga kakhulu umhlaba wonke amaNazaretha nonyazi nokuziphatha ke kwabantu. Sibonga umhlangano ube muhle. uNkulunkulu wathokoza zafika nezikhulu eziphezulu zomhlaba eziphethe nje amaqembu ebhola zashintsha zizocela izibusiso kubaba. Wahamba ubaba wabona igoli. Siyabonga kakhulu. Umhlangano ube muhle. Siyafisa ukuthi uNkulunkulu mayiphinde sikhumbula kulomuzi afike sesishintshile izinto eziningi sesakhe kahle siphinde futhi sibe nomhlangano ophindwe mhlambe kayi4 kulo ekade sinawo. Sicela nje uNkulunkulu asiphe amandla sihlale sisebenze ngoba siyalithanda unyazi, siyamthanda uShembe, siyamthanda uNkulunkulu wethu. Ngicela nje ukudlulisa ukubonga njengomuntu ekade ephethe umhlangano ukuthi umhlangano ube impumelelo. uShembe ubezibambela umhlangano wakhe nabantu esasibamemile ukuthi abeze uyeza uShembe kulomhlangano. Bafikile abantu bafike bajabula bathokoza sakhonza kahle eGoli kwaba nokuthula. Siyafisa nje kuqhubeka ukuthula kungabi bikho umsindo. Ubaba usibusisile ke siyethemba ukuthi izibusiso ekade sipha zona ngesabatha sizoyithola zinhleli kithi ngoba sizange sixabane sibe ngabantwana bakaNkulunkulu abathandanayo. Sawenza umhlangano kaNkulunkulu wayimpumelelo. Siyacela kamandla amakhulu ngoba uNkulunkulu mayiphinda sikhumbula siphinde siwenze lo mhlangano ube impumelelo. uNkulunkulu mayifike kuleli ikhaya lakhe ahlale ejabula njalo nabantu bonke nje abayigqokile ingubo nabangayigqokile nabayigqokile bafike bathokoza. Sibemukelile nje ngokukhulu. Siyafisa ukuthi ngonyaka ozayo lo nyaka ubaba azosikhumbula ngawo senze ukuthi abantu babe nendawo yokuhlala babe nendawo zokulala bangenazo bamaye makupheka ukudla. Siyajabula kakhulu ukuthi abantu bezile bezokhonza uShembe kulomuzi obe nokuthula okukhulu. Bazithobile abantu baziphatha kahle sakhonza kahle yayinhle nje yonke into ekade yenziwa phakathi kwalomuzi. Siyabonga kakhulu amaNazaretha asebuhleni ahlale kahle kulomuzi kaNkulunkulu noNkulunkulu ahlala kahle. Sifisa ukuthi senze kakhulu ngoba uNkulunkulu usiphile izibusise. Siyabonga kakhulu amaNazaretheni ekade ezile la nabantu ekade bezile bangayigqokile ingubo. Siyacela ukuthi mase bebuya uNkulunkulu esebuya afike uShembe sebeyigqokile bonke ingubo nalapha kade ehambela khona ko1 day bayikhethe inkosi ngoba unyazi luyawugoqa umhlaba luyabaqoqa abantu balo lufuna babe ngamaNazaretha. Sithi sibonge kakhulu kumaNazaretha aseGoli nabantu baseGoli abafikile bezobona unyazi lwezulu uNkulunkulu wasebuhleni. Siyabonga kakhulu. Uyabonga kumshumayela umkhabela wasethemba lethu eSandanezwe. Ngiyabonga. Umbuzo ubungibuza isihlabelelo 164. Yebo sasikuwo lo mgwaqo lo wathi mshumayeli ubaba wathi isihlabelelo sala ekhaya u164 uthe eqala nje wathinta sona inkonzo yakho noxolo nomusa. uShembeke into eyiphila lo muzi ujwayele ukuyithinta uma izinto zambe kahle. Kukwenza uzizwe kanjani ukuze ubaba ethinta isihlabelelo esiphethe lo muzi? Ngiyabonga mama. Ngijabule kakhulu nangokwenzeka naso lesihlabelelo besihlabelelela ubaba. Sihlatshelelelwe ekseni sivala inkonzo wasihlabelela futhi yena sevula inkonzo emini. Sijabule kakhulu ukuthi ubaba into wayikhuluma ngalesi sihlabelelo wathi lo muzi ucela kube umuzi wokuthula, ucela kube umuzi wabantu abathandanayo, ucela kube umuzi ozokwemukela wonke umuntu okhona ngisho ogulayo uhlanya. Njengoba bakade sihlabelela ngiye ngavuseleleka ukuthi lento wayeyisho uyayibona ubaba iyenzeka ngoba ushilo wathi siwuphathe kahle umhlangano ubesitshela kahle ukuthi isihlabelelo lesi owayishila ukuthi esalomuzi lento wayikhuluma ukuthi lo muzi kube ukuthula ufike wayithola ubaba wayesesihlabelela futhi naye lesi sihlabelelo ukuthi ngempela uyakugcizelela ukuthi lo muzi umuzi wokuthula.
Sibonge kakhulu ubaba mayisihlabelela esivuselela ukuthi lo muzi umuzi wokuthula akuwona umuzi onomsindo. Yebo Mshumayeli, ube esevala ethi izanini izizwe nonke, ngakuze ukhuluma ukuthi kiwe entabeni. So ucela uvale ngalokho-ke izanini izizwe nonke sekiwe entabeni-ke manje-ke. Ngiyabonga Mshumayeli. Ngicabanga ukuthi ubaba uye wahlabelela wathi izanini izizwe zonke. Leso sihlabelelo sinombuzo. Ababekho nomkhulu bethu bathi uBhombela wayithi mayisihlabelela mayifika kwi-chorus ethi soya naso yena besethi ngiyabuza amaNazaretha ukuthi nizoya yini ekuphakameni niyobona uNkulunkulu. Kusho ukuthi uNkulunkulu kade sihlabelela leso sihlabelelo ubesibuza thina ukuthi sizoya yini eKhenani njengoba ezosibiza uzosimema ethi sambe siye emhlanganweni oyingcwele owaziwa uye lolu hamba silwazi lokuhamba kuyiwe eKhenani uyena olwaziyo eyosiloba amagama ukuthi sobe siqala unyaka ka2026 ubegcizelela kuShembe ukuthi uyasimema uma sicabanga noma siyikhuphula sizinjula buchopho ukuthi njengoba kade sihlabelela ubemema inhliziyo zethu ukuthi size emhlanganweni kaJanuary ahambe nathi uhambo lakho loyingcwele. Hayi ngiyabonga. Ngicela simakhona ocabanga uMshumayeli ukuthi ufisa ukusho sengakusho akukho engizokubuza manje. Ngiyabonga. Hayi ngicabanga ukuthi kuphelele lapho mhlambe ngabuzwa oseceleni okade ekhona naye le ndoda mhlambe khona engakubuza le ndoda le. Baba Mshumayeli, ngicela ukubuza ukuthi umoya ongaka wokwazi ukubamba ithempeli elikhulu kangaka isandanezwe eyaziwa umhlaba wonke ukuthi kunethempeli elikhulu ezwenikazi lonke lase-Afrika, ngabe ukwenza kanjani Baba Mshumayeli ukuthi umoya esiwubona esandanezwe ukuthi amanye amathempeli noma abanye abashumayeli ungabaxwayisa kanjani ngokuphatha amaNazaretha? Umbuzo wakho ujulile. Khona into eyimfihlo yomuntu. Mangikhumbula ngizogcotshwa kwakungolwesine usuku ngizofika ethempelini ngeSabatha kuzosuku lwesihlanu ngizofika ethempelini ngeSabatha ibandla lingikhethe ngabona oShembe bonke befika endlini waqala iNkosilanga yafika yama yakhipha iso layo laba yithoshi yangikhanyisa kwalandela inyanga izulu naye yafika yakhipha iso laba yithoshi yangikhanyisa kwalandela uthingo lwenkosazana lwafike lwamana lwakhipha iso laba yithoshi langikhanyisa kwase kugcina uBhombela ehamba noNyazi bafike bama bakhuluma base bevuma ngekhanda bavumelana ngekhanda angibezwanga ukuthi babethini kusho ukuthi ngaleso sikhathi babefaka umoya kimi wokuphatha umsebenzi wabo njengoba mangikhuluma ngikhumbula nothingo seluzoshintsha ibhantshi lwalukhuluma libambelele kimi luthi umoya walo uzohlala esandanezwe ukuthi lela thempeli liphethwe umoya wothingo lwenkosazana ngoba lesikhathi lela thempeli liqala bake bahamba obaba beyokhonzela umvangeli nomfundisi lwafike lwathi uthingo lwenkosazana umvangeli walapha uthingo lwenkosazana umfundisi walapha uthingo lwenkosazana lela thempeli liphethwe uShembe uqobo uyiphathele yena. Siyabonga Baba Mshumayeli, cha uphendule kahle kakhulu. Nathi siyesifisa ukubona sibuya sikude ukuthi ayi kole thempeli sibona uthando nokuthandana okukhona phakathi kwamaNazaretha. Siyafisa lento esiyibonayo igcwala umhlaba wonke nje kubantu abasha ikakhulukazi nathi sizingane sifunda okukhulu kuba uMshumayeli nenkonzo asiphe yona ngeSabatha isijabulise kakhulu siyintsha. Siyabonga baba. Hayi ngiyabonga ke nami kodwa ke mina ngiliphethe ibandla liphethe mina ngithi ibandla elikhulu mina ngiyingane yakhona esandanezwe ethunywayo. Amen. Ngiyayibongela ke nakwindaba enkulu kodwa indaba enkulu phela yoNyazi akubona abafana abashuthayo. Siyabonga kakhulu emphakathini waseGoli. Sibonga kakhulu ethempelini lasesandanezwe namathempeli onke akhele iGoli ukusabela ikhwelo likaNkuluNkulu mayethi uza eGoli uzonyathela kulamasanga lapha ethemba lethu. Sibonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu ufike wahlala kahle. Sikuzwile izolo esho ukuthi nje aliqhubeka uthando eGoli lulwande sibamisane ngezikhathi zonke. Thina ke njengabantwana abagijimayo la ngokuthunywa ubaba uMshumayeli uMkhabela, hayi siyabonga kakhulu ukuthi sithumekile naba abantu benkosi asibonanga lutho la kukhalazeke khona. Kulabo ke abangafikanga uNkulunkulu uyophinda siphi ithuba nangokuzayo
ukuthi uzanini nabo siyathemba ukuthi bayokwazi ukuphumelela. Siyabonga nje kakhulu kubo bonke, sithokozile, imigidi sibonile, abanye akade bebhabhadiswa sibabonile, nabashadile sibabonile, nabakhetha inkosi khona la ethempelini laseThemba Lethu sibabonile. Hayi siyabonga kakhulu, siyafisa nje ukuthi nangokuzayo mangabe kuthiwa uNkulunkulu uza ngapha eGoli eThemba Lethu noma ekuthuthukeni, baphume ngobuningi babo bazothamela uNkulunkulu, baphile emoyeni nasenyameni, nakuko konke nje okuyinkinga ke kusuke kwenza ukuthi simlandele kahle uJehova singenamthwalo, simlandele kahle uJehova sineme, sisuthe emoyeni nasenyameni. Siyabonga kakhulu, engathi izwi ebelishunyayelwa la lingahamba magumbo mano omhlaba, kwabamhlophe, kwabamnyama, nabo bonke abakhona emhlabeni balizwe, njengoba lisho nje ukuthi aligcwale wonke umhlaba, siubone ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu uyafinyelela. Siyabonga kakhulu. In the Bankyulu.